uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise igama kuPasonic yenza ubalekile yenza okufanele subscribe like le video le ungaba ilunga le channel lokho kuyosiza kakhulu i-channel kuyikhulisa nganza kwethu siyafisa ukuthi ninikele kuyona ke channel ngokuthi nibe ngamalunga ngoba kuma uyilunga ukwazi ucontribute ngomalunga ngo9 njalo ngenyanga. Siyabonga kakhulu labo sebangamalunga le channel le last time check bebe u10. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi nganilonda nibusise nonke la nithatha khona kwande kakhulu uma nike nafaka lo 9 kuphinda phindwe kube izinkulungwane ngakunina ukuze nikwazi ukuthi okuhle nikwenza kithi nikwazi uphinde ukuqhubeka nikwenze nasemndenini nikwenze kubangani nikwenze nasehlobeni nakubantu nje emphakathini. Bakhona futhi nabanye abanokunikela nje ababili abathathu direct into the account. Remember kukhona nje umunye osanda kunikela someone na deposit lapha imali engango 500 rand. May God bless her or him because asazi ukuthi wayinikelile. So yeah, sibonga kakhulu. It does make some difference nyana here and there leyo mali leyo kodwa ke la sibheka udaba lika @kenny_c_ uthi sawubona pastor umupho uthenga amaswidi amaningi ngabe kusho ukuthini lokho nake singakusho ke ngamaswidi akukubi uphupha amaswidi noma beluphi uhlobo lamaswidi umuntu uthi hayi mina ngiphupha amacandy umuntu athi ngiphuphe mina ama smoothies umuntu athi ngiphupha ama halls umuntu athi ngiphuphe ini. We know ukuthi amaswidi ayasetshenziswa njengathi siyizayoni. Amaswidi bayasetshenziswa kakhulu abanye izayoni uma benza iwasho ikakhulu iwasho lezi zikamoya besenza ama halls besenza ama extra strong bokwenza iwasho lezi izamandla kamoya bayasi indayela yasizayoni besenza lo ama extra strong ama halls namanye amaswidi mhlawumbe nohobisi nezinye izinto bla yabona. But ke asibiye la abanye basenza amaswidi wenza amaladi yabona yabo. So number 1 uma ungenzeka uphupha amaswidi kupha usithathe ngoluhle uma uwadla lungasho lokho lingasho inhlala kahle nothando lungasho nokuthi lindela amaduze ukuthi uzothola mhlawumbe indaba ezimnandi nezizokujabulisa. 2 uma uphupha futhi amaswidi kupha usithathe ngoluhle uma uwanikwa lungasho ukulindela isimo senhlanhla nokubusiseka nanokuthi ke ungasuthola usizo oluzokwenza ngcono isimo sempilo yakho. 3 uma uphupha amaswidi futhi sithathe njengopholishe kakhulu uma uwathenga lusho ukuthi ungasho uchume uthuthuke noma uthole into eyincebo nokuthi mhlawumbe usukuzokwazi ukufezekisa ezinye zezifiso zakho esikhathini sizayo eseduzane. 4 uma uphupha futhi amaswidi kupha uhluma uwathenga noma ke nje emaningi wabona lungasho ukuthi ke kungenzeka kunengane mhlawumbe yashona noma yahushulwa noma yaphuphuma futhi sekunesiduzo ukuthi ke uyenzele isimo seladi ukuze izolala ngokuthula iphumule bese wena kuvuleka izimo senhlanhla noma kuwena bese kuvuleka isimo senhlanhla yabona. Kodwa kwabanye kuyenze uthothi nje lamaswidi maningi noma uyawathenga kube kuchaza nje ukuthi angeke kwaba yiladi labantwana ngenxa yokuthi waphuphunyela uthola ukuthi wena wembethwe ke isidalo sabantwana idlozi labantwana idlozi lomnono idlozi leingane uthola ukuthi manje lesikhathi wabona lamaswidi kusho ukuthi kuzofanele wenze lesi sidalo sikembethe sabantwana uwenze nje iladi lamaswidi ngoba wena wembethwe lengilosi yabantwana ilidlozi labantwana ilesidalo sabantwana yabona. Asivale ngako ukuthi number 5 uma uphupha la amaswidi kuyenza futhi ube upholuhle uma emaningi nje usuke nje uchaza ke la isimo senhlala isikhathi esihle mhlawumbe esihle nesimnandi sokwaneliseka nokuthokozela umvuzo omuhle umhlomulo noma inzuzo kokwenzayo. Siyabonga. Be blessed. Kwakhohlwa kwenza ukubalekile. Subscribe like and be a member of the channel. May God bless you. May God increase la uthatha khona esimeni sesomsebenzi esimeni sebusiness unikele kuthina ngalo R9. Be blessed. Siweni